Manje ake sibheke isahluko esahlukile. Ukuba ne-HIV akusho ukuthi kufanele uyeke ukusebenzisa ama-condom. Empeleni okokuqala nje, uma uphila ne-HIV unesibopho sokuba ungabatheleli abanye abantu. Eqinisweni ukuthelela umuntu nge-HIV ngenhloso kuyicala elibomvu. Kepha zikhona ezinye izizathu zokusebenzisa amajazi omkhwenyana, njengokuthi nje kungenzeka ukuba uphinde ungenwe esinye istrain segciwane, okusho ukuthi uzogula ngokusheshsha. Amajazi omkhwenyana ayakuvikela lokhu. Enye inkinga ukutholakala kwamajazi omkhwenyana. Kubalulekile ukungabi namahloni uma sidinga amajazi omkhwenyana, ikakhulukazi uma usesemusha. Kufanele uzinakekele. Akufanele omunye umuntu asiphuce ilungelo lokuzinakekela. Asiqhubekele phambili ke manje siyobheka ukusebenzisa ama-condom. Kubaluleke kakhulu ke emntwini ophila nesandulela ngculazi ukusebenzisa i-condom ngaso sonke isikhathi uma eyocansini. Ngobani? Phela ukusebenzisa i-condom kuvikela ukuthi ungakwazi ukuthi udlulisele igciwane lakho kupartner wakho noma sithi isithandwa sakho ngaleso sikhathi nenza ucansi. Futhi kuphinde kwenzeni kuvikele wena qobo lwakho ukuthi mhlambe lo muntu owenza naye ucansi unesandulela ngculazi vele kwayena. Usezobe senze njani esedlulisela kuwena ke manje igciwane lakhe. Ngakho ke kubaluleke kakhulu ukuthi usebenzise i-condom. Ngoba uma uyisebenzisa ngaleyo ndlela ngeke uzube nento eziningi ezoloke zikukhathaza. Uzojabulela ucansi. Ukusebenzisa ama-condom. Ama-condom asivikela ekuthelelekeni ngezinye izinhlobo ze-HIV. Ama-condom asivikela ekutholeni izifo zocansi. Ama-condom avikela ukukhulelwa okungahleliwe. Ama-condom adlulisela ukudliwa unembeza wokudlulisela igciwane komunye umuntu. Ukuphumela obala ngesimo sakho nesibindi kubalulekile ekuthokozeleni ukusebenzisa ama-condom. Ukufundiswa ngokusebenziswa kwe-condom yabesilisa neyabesifazane kungatholakala ohlelweni olukhuluma ngocansi nomuntu one-HIV.